Bafowethu anona mahla agezile bafowethu, njengoba nazi ukuthi kuseney'nsukwana noma kuseneviki kuphuma i-CD Dog Style okulapho kuqine ngakhona isandla ngasehawini. Kwase kubhekakala laphana kwenye insizwa engicabanga ukuthi bafowethu ngicela nikumukele lokhu ukuthi laphana makusuke kubeseka laphana ngithi Sincela Mthondo, angisho uqhosha lo enicabanga ukuthi uyena Manono eqhawe. Umuntu wayeshoko laphana niyamazi, lapha emcimbini wendlamlenze noma kaMgodi osemabhida. Niyazi ukuthi bafowethu khona umuntu owaphazamisa iqhawe, waphazamisana neqhawe, wagcina sebhala ko-Facebook ukuthi uMthandeni umphazamisile kanjani njani, uyabona, ezama ukutrenda naye ukuqhosha ngesikweletu kahle kahle, hhayi lo qhosha Mahlasi noma uqhosha Sibisi engimazi mina eyinduna yebhova. Manje bafowethu ngiyacela ukuthi nizame ukuhoxisa amagama abheke eqhosha, nami egcine sengihlasimlisa umzimba ngoba phela kwangabhekakile kuyena uqhosha. Ngiyanicela bafowethu, njengoba ngiyazi ngoba ngikhuluma la kuney'nduna ey'koGoli nako-Cape Town nase-Germany naseZim kwesikaMgabe, ngiyazi bakhona oZimdola. Ngiyacela bafowethu nikhuze nalapho kukhuzeka khona naku-Facebook bafowethu, nikhuze bafowethu, ngiyacela nje ngoba phela naye uqhosha akusehli, aqondene naye lo uqhosha Sibisi. Baningi oqhosha kahle kahle, kodwa umuntu nje sengiyanitshela nami njengey'nduna ukuthi umuntu engibhekene naye kwakubhekise kuyena uqhosha ngesikweletu. Uyazazi-ke yena, ngicabanga ukuthi nabaningi bayamazi abajwayele uFacebook, bayamazi uqhosha ngesikweletu. Ngiyacela nje bafowethu ukuthi ningidlulisele nje futhi bengingajabule ukuthi ingadluli le voice note mhlawumbe igcine kunina as iy'nduna nabalandeli abakhona la egruphini. Ngiyanicela bafowethu, mina uMphako, imbongi yeqhawe, unyawo zengane, ngiyanicela bafowethu.